Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to this channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Umakhumalo, Ubaba Mseleku, Umagampilo. Kunendaba kunento esho Ubaba Mseleku la engayizwa. Umpilo uyibekile ke indaba yokuthi uma wakhe nogogo banento yokuthi kukhona okushodayo kulokho kwenziwa ukukhokha kwenhlawulo, angazi ke noma emva kwenhlawulo kukhona yini okunye. Ubaba Mseleku uthi bakhipha inkomo ngenhloso yokuthi kwanele okuzofunwa omalume bakaMpilo umndeni lo kaMakaMpilo. So uthi ubaba Mseleku lezi inkomo abayikhipha ngabe kusho ukuthi azisho lutho yini. Sibonile kule episode endala uMakhumalo ayihambile nosisi kababa Mseleku nezingane zabafana, ngikhumbula ukuthi bebebangaki kodwa kwakuMakhumalo wayemdala nosisi kababa Mseleku bekhuluma nefamily. Uthi ke ubaba Mseleku kwilist le abanikwa yona bakhipha konke. So indlela ubaba Mseleku aveza ngayo ngathi ifamily le kaMakaMpilo khona efuna ukugain. Umpilo mayechaza ukuthi yena into yakhe ufuna ukushintsha isibongo, so ufuna ukuthi makwenzeka lento yakhe yokushintsha isibongo indaba izwakale kuma side omabili, akafuni ukuthi kube sengathi udonswa ngapha nangapha. Umbuzo wami ulana ke, nimzwile ethi ubaba Mseleku uMakhumalo uyi-hard worker, usesebenze kakhulu and abangazami ukumthathela amandla noma ukumtshontshela istatement esifana naleso. Engingazwisanga kahle ngoba angithi indaba yokuthi kube khona okuphumayo kuya kaMpilo komalume kuzobe kuphuma kubaba Mseleku. So why athi ubaba Mseleku bazama ukugebenga uMakhumalo? Nimzwile kahle noma yimi engazwanga? Ngoba uthi uMakhumalo usesebenze kanzima, ngeke ngikuvumele lokho. Wakhuluma-ke namagama angabanga mahle ngoba phela manje ukhuluma ngefamily efanayo nefamily yakhe ekude ngenxa yengane uMpilo. Mayethi iy'ngqondo zabo zimfishane ngokucabanga ukuthi bazokwazi ukudla izinto zikaMakhumalo. Angazi noma ubechaza ukuthi njengoba uMakhumalo esehambe ibanga elide ukukhulisa uMpilo, okusho ukuthi bona sebefuna ukuthatha ingane ngoba isise-university mhlawumbe isizosebenza, bemqhelanise noMakhumalo. Angazanga noma uqonde lokho because makuyindaba yey'nkomo, iy'nkomo nje kufanele ziphume kuMseleku ziya kubo kaMpilo ukuze kuqedwe lowo msebenzi lowo noma lokho okushodile okubeka uMpilo ukuthi ugogo wakhe noma wakhe basho njalo, base futhi nobaba wakhe uyazi. Yile ndaba engayazi mina ukuthi kwezinye izinto angivezele ukucabanga kwami, ngangitshela ukuthi mangifunda ngeshow nobaba Mseleku okuwumnikazi wale ndaba owale story esisibonayo, ngacabanga ukuthi sizoba nobaba ocisho efane ne-dictionary yesiZulu onezinto mhlampe ozovele nje ayibeke icace ukuthi lokhu nalokhu kwenziwa kanje. Kodwa mangibuka ngathi kusakhona la nefamily nayo efunda khona ngezinye izinto ongasilona-ke iphutha. Bengicela ukubuza-ke, nimzwe kahle ubaba Mseleku, ngabe uthi uMakaMpilo ufuna ukuskema uMakhumalo ngokugeyina ngaye, mhlampe ngokuthi akube uMakhumalo okhokhayo lezi zinto ey'shodayo, noma uchaza ukuthi ufuna ukuthatha uMpilo ngoba uMakhumalo esemfundisile, uMpilo bezohlala nabo isikhathi esincane ukuze bekwazi ukuthi bamkhulise, bamnikeze isasa eliqhakazile. Nakho lokho kuchaza ukuthini? Ngoba phela vele umzali bengabazali, ingane uyifunela izinto ezinhle, nakhona ukufunda ukwenzela ukuthi
umntwana akwazi ukuthi ayimele, akwazi ukuthi ayiphilise kahle. Ukuthi angiyizwanga kahle le ndaba isuke yaqala ngokuthi baney'ngqondo ey'mfishane, ngase ngithi ayibo. Nakho-ke kodwa-ke ozwile ngicela ukuthi asichazele ngoba nathi abanye sizofunda la makhomenti. U-episode 6 nje, u-episode 6 mangabe ngi-right, hheyi ngeke ubulobu usenza sibabaze, yikho nami nginqena ukwenza i-full review ukuthi kuningi. Uthi ubaba uMseleku bafuna ukuthatha amandla kaMakhumalo. Mayikhuluma ngalamandla ukhuluma ngokufundisa umntwana nokumkhulisa kahle, noma ukhuluma ngokuthi lezi iy'nkomo or ilobolo lengane bafuna ukuthi liphume kuMakhumalo, njengoba nasekuqaleni kubukeke sengathi uMakhumalo osukumele le ndaba. Ngendlela efanayo sibone engathi uMacele osukumele indaba kaSineyi. Angivale le video ngaze ngazizwa ukuthi ngithini, izulu liyaduma. Ngiyabonga i-support, ngiyabonga, angiqedi. Bye.